Afrika. Hey! Nanti namangala. Ngoba ngisasebenza no-PK. Siyakhala manje. Hayi nami sengiyifuru manje. Sengushatha nje. Ngiyaphila kanza wethu. Akukuningi sokusho. Angekho ngazi. Ukuthi njengoba nilapha nje yimi ngimphethe. Yini lena nifuna kwaZulu? Alisiyagubha umthwalo. Awufaka ngoma lapha, afaka ngoma la DJ. Leyo ngoma leyo ngiza kwethu ufishane nje. Sibonga ukuyiphatha kwethu, sibonga ungelo V. Ungaphelane iNigeria elikwaze ukuthi qinisekise ukuthi lo mcimbi kuyawuhlela. Ngiyambona ukuthi ungelo V unayo ingilozi yokuhlela umcimbi akithi. Ayishaya ihlobo lokho. Shaka mama mwanyo umbisile lapho lokumbila. Hawu. Intele bekuwa ubabela kuloluthawa nje ubungelo vela lapha. Yeah. Manje kukhuluma baba wenu manje ngimphethe ngithi. Ufumanetha Siyakhala manje. Ngibonga kakhulu ukuthi sizokethu uPK, ngibonga kakhulu macona segonyameni. Ngithembele ukuthi awuzukudlala imakethe stage la uwe ngoba kuthiwa uyawa lapho opposite. Lo ngahamba uPK usakaza ngazeyo. Njengaba ngithi ngiyomhlangana nathi ngokuphatha umkhaba usongaka. Usuzovula ube ibhola uzobhamba yena uzawa. Kanza kwethu sibonga kakhulu ukuhlela komcimbi, sibonga kakhulu nomasipala weTheku kanye nohulumeni wakwaZulu. Ngibona umama lapha uPremier. Bafowethu abanye sibagxeke babonile kodwa mabenze kahle sibaqombe. Lo mcimbi kangelo V akaze ngubone ephephandabeni, akaze ngubone kubabona kude, akaze ngizwe advert emsakazweni kodwa ngibona nohulumeni esondela. Lokho kukhombisa ukuthi kulokusabo sehlathini esiphila kuwo kuyinto enhle lokho. Sela sinqome nje ngathi wethu asemkhatha kwaSinatali noPremier ukuthi ngibone khona. Sibonga lo Standard Bank shaya ihlobo ngomongameli wethu. Abantu abenze kahle lithi. Angibize umuntu la ngize ngomsizo wami, ngize ngomshinga wami, ngize ngelolo lami. Ngaza la, ngangena stage ngimphathe, ngangena ngomsizo, ngangena ngomongameli, ngoba izingane zami, ngoba ngimphathe. Ayikhala! Master mphathe, kusek money right. Ashida. Ayithi. Ushalele nganda kwethu ngibonga kakhulu bafowethu njengamanje ke bafowethu siyazi ukuthi ezifungelene ngathi ibakho kuphondo voicemail. Hayi bafowethu siyabonga into eyenzakalayo ziphatheni kahle masene emakhaya nihambela namukele lo mphumela yophuma. Mina bafowethu ngisangifunela amadlela aluhlaza. Ngoba ngiyolungisiza izwe liyaxeka kuwa nje iflag lithi. Ilokho kuphela nje bafowethu. Kiss before. Nokubi bakho namabheka gadala siyabonga uyiqhawe umsebenzi nayenza. Ngibone no MC abangene before uphinde ngibonge kakhulu nako Thomas Mashotula nalabo intokazi lezanti zelazi siphathe kahle ngithi zami emvuleni zami eshaleni ihlobo. Umsebenzi wami lowo nje. Angena president obonayo, angena president ophatha ifishi sekuphelile nje njengokusho nje ngibukeni nje ningibuka ubuhle bami nokusizwa bami ningishothe ngingibuke nje ukuthi khoye kahle isishoni iyaphenduka lento abanye baze banengqoqele phenduka mina ngiphenduka mina uqobo awubuke nje iyazongeza lento akala Hamba uzobhetha. Awushaya ikhwilihle, ushaya ungize. Hayi, cha yena ungizwa kini. Ubebe right yosisikhathi. Cha namhlanje ukhulume kahle kadelelanga ngaphotanga. Amade babuye khona nokushilo kuphike kahle. Asizobani khona uhambe kabi. Khona uhambe kahle. Angithi imanga sethiwa singayidlala, ngithi usongizwa emzweni. Azingimake. Mina Standard Bank phela ngoba ukhasile. Standard Bank. Ukhasile yakho awubizi ke wona. Nomasipala weTheku.
Bafowethu angeke lapha iqathiwe angithi. Angeke sivotile angithi. Sifuna ukuza abantu number 3 angithi. Zanda phezulu, zanda phezulu, zanda phezulu, zanda phezulu, zanda phezulu. Number 3. Come on, Biam. Yeah, siyahamba manje siyamsinga. All of them. Sithanda umbana wendidane la. Number 3. Yes. Oh, agana manje. Bana ngapela manje. Bathi yamoni yize.